Right ke mbukeli, ngikubingelele, igama lami nguSifiso ngwakaMthethwa. Namhlanje ke siyiKalamba Films nethimba besikade sivakashele endaweni yaseNdondwane la ebekunomcimbi khona eMpangeni. Igama lomcimbi isigcawu samaciko. Ngicela ukukuthatha mina mbukeli ke siyobuka, sikhulume nabahleli bomcimbi, ke siphinde futhi sikhulume namaciko abekhona kanye nama officials abekhona kulomcimbi. Ngizokuthatha mina mbukeli, sizobona nama performances, sibone nokunye futhi okuningi obekwenzeka kuloya mcimbi. Sanibonani. Ngiyethemba ukuthi niyaphila lapha emakhaya. Obingelelayo nguSiphephelo akaDludla, ensizweni ngaziwa ngo-2 minutes umfo kaDludla. Kanti ke emkhakheni emunye engiwenzayo ngaziwa ngoSiphephelo imbongi yosiba. So namhlanje sithe asike senze umcimbi endaweni yaseNdondwane Primary School ekuthenini sithuthukise amanye amaciko asafuna ukukhula namanye amaciko asafuna ukubonakala ebalazweni ukuthi nawo impela akhona, analo ikhono engabe esevaleleka. So lo mcimbi lo esiwuhlelile bengiwuhlela nomfowethu uCebo wakaNxumalo, njengoba bese ngiyithulile ukuthi mina nguSiphephelo wakaDludla. Ngizocela ke lana ngane zakwethu ukuba sibambisane. Igama lomcimbi bekuyisigcawu samaciko festival. Ukuqala kwethu sisawuqala kancane ngoba nibona nabantu bekhona. Abanye ke basawuqala lo mcimbi lona mhlampe kule ndawo, kodwa ke siyafisa ukuthi ngokuzayo ukuthi kugcwale kakhulu ngoba siyeza solokhu nje siwubekile unyaka nonyaka, uzolokhu ukhona nje lo mcimbi lo, isigcawu samaciko festival. Owami umasha yimi owami umasho yimi mphethu wamasho owami umasho owami umasho yimi mphethu masho owami umasho owami umasho yimi mphethu masho owami umasho owami umasho yimi mphethu umasho owami umasho owami umasho yimi mphethu masho owami umasho owami umasho yimi mphethu masho owami umasho owami umasho yimi mphethu masho owami umasho phethe kwamasho yimi mphethu masho owami umasho phethe kwamasho yimi mphethe kwamasho owami umasho phethe kwamasho yimi mphethe kwamasho owami umasho phethe kwamasho yimi mphethe. Siyabonga ngane zakwethu. Siyabonga. Kulomhlaba sithembe, kulomhlaba sithembe nina noma sikhala nina nifuna ukukusiza, nihleka ngathi, hlekisa ngathi noma sihlupheka. Kulomhlaba ngiyasaba mina, ngiyasaba. Kuye kwakhalazima umuntu omncane osedakhula kimi, usisi wathi, "Bhuti wami, musukhala, ukukhala kwakusasiza, izinto zakho izolunga ndoda, musukhala." Thi indoda ikhala, ikhalela ngaphakathi, kodwa sengeza lento ukuthi nomphakathi, umphakathi uyakhala ngami, uthi wena ndoda lesihlupheka, kodwa bayongenzela izinto ezinhle. Baba umdala osemazulwini, ngiyakhala mina, engabe ngiyasaba mina, ngiyasaba. Ngiyasaba. Hlekisa ngami, ukhulume ngami okuthandayo, ukuthakatha, ungiphehlela amanzi amnyama. Nomhlaba ngiyawusaba, noma sihlupheka koze kulunge. Leli khaya lami, ngiyayigada ngalo. Nomhlaba ngiyawusaba, abantwana ngiyabasaba. Nina madoda nesidoda. Sekwashonaphi nina madoda abangedoda bangampela abasizayo. Lomhlaba unjani ngiyawusaba. Kunenkungu lana ngiyawusaba. Uqapheda poet. Ngibonge Sobuyi. Siyabonga, siyabonga. Sezongena intandokazi yamagama. Intandokazi yamagama. Sanibonani, igama lami nguCebo ngwaNxumalo isibongo. Silapha namhlanje eMpangeni eNdondwane. Ngaphansi kwesicebekhulu. Namhlanje ke sinomcimbi esiwenzile sinomfowethu uSiphephelo umfokaDludla, isigcawu samaciko. Umcimbi lo esiwenzile siwenze ngesimo sokuthi iningi intsha esiyibonile inamathalente kodwa ingakhoni ukuyiveza. Sase sibona ukuthi I know ake senze i-event ezothi isigcawu samaciko, la khona kuzobe kuhlanganela khona intsha ukuthi intsha yethu ingangeni edakamizweni. Sizocela xhaso kulomcimbi wethu esiwenzayo ukuze nangelinye ilanga abantu begcwale nabaculi abaningi bekwazi ukuthi befike. Sesibonga bona abaculi osisindoni, obabu TV, sibonge nezimbongi ezigcine kwazile ukufika. La akadelanga ingani ile nkanuka imhola njalo uMilanga sesishonile. Nginokufika kwesaba uMilanga lozi lakuhlanina ngoba kancane kancane ngibulo kwemicabango ingidlalela impica abadala athi noma ngambophela wanqina inyathi mina ngizophelela emgodini wesingonyama, athi noma sebamvalela amasanga sigonyela sekubona kwabo bozithula ingani ube nokungikhumula izembatho ngamehla ngiyabashaqise ngemcabange nonya nami ngizofela khona ukuloba igodla umdlakaza amaqiniso maqede ningishayela ithupha. Ingani mina bengifuna ukubazisa emagce ukuthi mina eyami injabulo yahamba nebhokisi elalifika njalo uma ngithi ngiyaqala ngisondeza kampumelelo kunempilo engihamba ngaphansi kwenyawo uma ngithi yabukisisa mina kade kwasishobolo ningilandela ake ningiboleke nipe nephepha ngilobe lolu sizo luselungiphendula inyama yokosemzini wami. Inganambe ngifisa ukuyishaya isifuba ngomshado wamaphume emini ngapha ilanga libalele kunamhlanje sowuphenduka umcaco wezinyembezi angazi kuningi ngiyakusinda ngibone kungcono ngilobe lolu siba lwamagama ngiyintandokazi yamagama. Siyabonga kakhulu, siyabonga ntandokazi yamagama. Sezongena imbongi yosizi engasizi. Kusa emveni kwemvula enkulu khakusihlwa bungubufakazi busekhona ukukhanya uma kuphela ubumnyama sifa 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 olwembiza Ngisakavukela umchilo wesidwaba intsha namhlanje umhlambi kazelusile impela laba babuya kusile kuyehla kuyenyuka kunhlanga simuka nomoya uzothumela noma uzo kusho thina uma sesisibona sisile sibe senza into ezingaphusile laba bazokushaya amahlombe bekubize ngesikhokho uma uthenga amabhodlela otshwala amaningi kodwa waqala wenza okuhlukile kunabo wazosileyo senokuzitshela ukuthi usile niyivukani namanje kusile. Wathi omunye umama abantu abami alinakho ukukhanya leli feni nokuniphelezela masenezigwarini. Ngoba isala njalo imiphefumulo yontanga benu kuleya ndawo, inkinga yenanizo. Nibe seninokusola abangasekho-ke ngokungaphumeleli kwenu, nikhohlwe ukuthi nongamhloniphi umzali kuyisilengiso phambi kobuso babo. Bathi bantu abamzamani ukukhetha ukukhanya manje, nikhohlwe lezi ndlela zobumnyama. Wathi umuntu omusha mama kuyafana, wathi umuntu omusha mama kuyafana, ngoba nasesikoleni la enokusithuma khona siphuma sifunde okuningi. Ngikhuluma nje esikoleni namhlanje ngibizwa ngomeshiyente. Ungathuka isimanga uma ngakutshela ukuthi leli bhizinisi ngaliqalisa umzali. Ngavuka ekuseni ngamabhege omthunzi wenkukhu egcwele ubhakha. Wathi mntanami hambe uyodayisa nawe uzana imali yokuziphilisa. Ngathi kanjani? Ngiyobulela ikusasa lomunye umuntu, mina ngizophila kanjani? Wathi mntanami lo mhlaba umuntu ngabantu. Kodwa yena futhi usalindele ukuthi mina ngikhande ikusasa lami kulesa sikole. Angithumela kusona ukuthi ngiyodayisa kusona isidakamizwa. Yathi inkondlo, yathi inkondlo, yathi inkondlo, ngihlangane nowesifazane gijima ethi yocinga isimilo sakhe ezindaweni zokucisha ukoma. Emveni kokushiwa lisoka lakhe kuthenge likwazi ukwenza umfazi wesifazane aqagelwa idilozi mebona besilisa. Ngoba isimilo songazalanga sesiyafana nowazalayo ezinsukwini zanamhlanje. Ngoba ongazalanga ufisa ngabe wazalayo, nganto wazalayo ufisa ngabe akazalanga. Ngesizathu sentsha namhlanje engafune kuboniswa, nwazama ukumbuyisa uzokubophisa namhlukumeza. Uthe usuvalelisa umoya wenkondlo, wathi umama kimi, mntanami nanku umphako wempilo, okokuqala kungokokugcina. Uze uhloniphe lo mhlaba umagada ahlabayo, uphakele inhliziyo yakho iqiniso, ukwesaba ukubhekisela eceleni nembeza uma uzama ukukubuyisa. Ube sewungiflathela umoya wenkondlo la ube ugcobe khona, ngifica amalobe egazi obungubufakazi. Ithulile injabulo kule mihla, kuqhuma isililo, imbongi yosisi engasisi nguwandi igama. Ngiyabonga. Mina-ke ngu Mama Mkhize, ukhansela uMkhize, umasipala waseMhlathuze. Ngila ngokuthunywa-ke uwona umasipala waseMhlathuze ukube ngize emcimbini wamaciko okuyiwona esikhuthaza kakhulu nathi njengomphakathi, njengomasipala, ukuthi umphakathi wakithi uyihlanganise. Lokho okwenzeka la namhlanjena kuyasithokozisa kakhulu thina njengomasipala, ngoba sibona kuyinto yentsha. Iningi labantu abakhona lapha abantu abasha. Uma ubuka-ke kusho ukuthi le festival yanamhlanje yamaciko iyayiqoqa abantu abasha ukuthi bekwazi ukubuya ndawonye, bengangeni kweyidakamizwa, bengangeni kwezinye izinto cishe ezingabaholela kwenye indawo. Siyabonga kakhulu-ke kulaba nje abantu abasha sebeyihlelile bona ukuthi abenze lento, sebebona ukuthi into ezobathuthukisa nezobenza bebe ngabantu abasha abaphilile nabanekusasa ukuthi beqale lezi zinto ezibaqoqakho, ezibengabi uvanzi kuyidakamizwa, bengabi uvanzi ebugebengwini, kuthi abanye behleze ey'tolo beganga khona, kodwa bona bebe bese lapha abayithuthukisa khona. Ilokho engingakusho njengamanje, kuyangithokozisa. Sengathi umphakathi wase-ward 32 wonke ungakubona kunesidingo esikhulu ukuthi uma bekhona emakhaya bengenzi lutho, beyiqoqe bezojoyina nampa abanye asebeqalile ukuthi nansi indlela, ikakhulukazi ukuyiveza nanathi ukuthi singobani. Ilapho esiyibuka khona ukuthi singobani thina, njengoba sinenkolelo yokuthi singabantu abangamaZulu. La esikhona njengamanje siyabona ukuthi ubuZulu buphakamisilwe kakhulu. Iy'ngane zikhuluma ngey'nkondlo, zikhuluma ngazo uqobo lazo, zishaya ingoma, iy'ngane zenza lento thina esikhule vele siyibona iyenzeka. Kuyasithokozisa kakhulu lokho. Sengathi bengaqhubeka bengapheli amandla. Nathi sifisa ukuthi sengathi singabuya siphinde sibalekelele, njengoba umasipala efaka isandla ukuthi lo mcimbi ube yimpumelelo. Sengathi-ke bengaphinda futhi bezihlele, sibuye sikwazi ukuthi sibalekelele bengasengaka, sebebaningi abantu abasha, ngoba abantu abasha bayikusasa lethu. Uma bewuvanzi sibona belimala, begcina ikusasa bengenalo, kodwa uma benombono njengalona wokuthi abathuthukise amaciko. endaweni zangakubo. Kuyasijabulisa kakhulu lokho, kuyabonga. Mtshela qele yamazi ufuna nila mtshela qele yamazi ufuna Yamazi ufuna nila mtshela qele yamazi ufuna yamazi ufuna Sukamthathi yangwazi uzofuna mina sukamthathi yangwazi uzofuna Amasofuna mina mtshela qhele amasofuna Sanibona, sanibona, sanibona ndodana. Idola labantu leli la Chonco eTambanana eMvazana. Cha, kuqhutsheke kube mnandi kuba kuya ngami yazi ngabe niphithiza wala. Imvume ikhona niyazwa. Sicela usiphe majongo nitheni ngacula kahle nomakhenika. Sicela usiphe ungacula kahle ke. Nzima. Ngisebenze ngibone kodwa ngibone kanti engifise kangani nalo liphele umnawala maskandi lami engifise kangani nalo liphele umnawala maskandi lami umculo lona wangithwesa unzima. Izintombi awusaze sabuthwala ubunzima, ithi ziboshiwe izinsi, hey saze sabuthwala, ziboshiwe izinsi, hey saze sabuthwala ubunzima. Lalela nani izinsizweni boshelwa amacaleni wazi anobuya senishintshile bafowethu, ziyanikhumbula izingane nabafazi benu, nibuye senishintshile zinsiza, buya nima seniqede izigwebo, siyanixolela nathi siyanikhumbula, yeyi saze sabuthwala ubunzima. Hawu empangeni yakwethu awungidedela udedela udedela mfowethu, uthi abasukuma bonke empangeni base ngifikile beme ngeenyawo. Sanibonani, igama lami nguNdoni, abaningi bathi uMaphimbo bonke, ngikhona khona la emculweni kaMaskandi. Mina-ke ngidabuka la empangeni kweSakamthethwa. Ngilana namhlanje eNdondwane Primary School, sibizwe izinsizwa zakhona empangeni ey'ngomkhaya bethu ukuthi sizohlanganyela nazo emcimbini obizwa ngesigcawu samaciko festival. Abantu abaningi bayazi ukuthi singamaciko asempangeni sihlanganile senza ubumbano lwasempangeni. Masithi ubumbano lwasempangeni sikhuluma la kuhlangene khona amaciko angaphansi kwe-district yonke iKing Cetshwayo, singabala wonke ke omasipala. So namhlanje sithe asiphume sizoke sekanazi insizwa. Abantu abaningi bayangazi ke emculweni, bayangazi futhi ngaphansi kwekhampani Indoni Music Production and Event la ngiphethe khona amaciko. Ngithi mhla ngingena kwipolitiki nasematekisini ngangithi nje ngizama impilo kanti ngizovika iy'nhlamvu. Ithi ngisho umkami mayeza kumina ngiyagadwa. Angisayidlila kahle le mali. Siyasha isibhamu kulo mkhakha. Awudedele sambeka manje igama lami nguNdoni phansi empangeni. Hawu konje ngisempangeni. Nginothando lwakhe. Yeyi nginothando lwakhe. Nginithanda uduo. Asamba samba samba DJ. Ebe baba. Asithi zonke, asithi zonke, asithi zonke, asithi zonke. Silapho kodwa sithwele kanzima. Sesithombe igazi, sesaphile izilowe. Silapho kodwa sithwele kanzima. Sesithombe igazi, sesiphile izilowe. Amasole athwele kanzima, athwele kanzima, athwele kanzima. Liyakhaliswa ithi ziyashifamo. Liyakhaliswa lithi ziyashifamo. Ngiliyodlangela kwipolitiki. Hhayi ke mbukeli, ngiyathemba ukuthokozele wajabula futhi ukubona umcimbi omuhle kangaka obuhlelwe yinsizwa ezisesencane. Siyathemba ukuthi lo mcimbi uzoqhubeka futhi angeke uze umelana. Besifisa ukuthi sicele nanoma ubani ongakwazi ukuthi aqhubekise lo mcimbi, axhase ngalokhu ayinsizwa ezizobe zikudinga. Siyabonga kakhulu nje ukuthi nathi besi-invite njengeKalamva Films ekuthenini sikwazi ukuthi sizothwebula lo mcimbi. Siyacela ukuthi-ke niqhubeke njalo nisisupporte. Siyabonga, nisale kahle, sibuye sihlangane futhi ngokunye okuzayo.